senye indoda. Ithi gani intombi ngalelo langa zishaya imbomo insizwa bethi hawe intombi yethu lena. Ayehlele ku TikTok uyamncoma ngithi omakoti bethu bayishuthe nezinqu jabule nawe uzulike. Incoma insizwa imbhalele kwinbox ithi wazwa muhle Masithole. Unkosikazi wami njalo loyo. Kufe u23 kufe ingilozi egadi insizwa. Maka umuntu efuna ukuba ready for ukugana ungamthinti nawe unkosikazi womunye umuntu. Mawubuka isikholo somunye umuntu yazi ukuthi ithemba labazali bakhe nezinkomo zabazali bakhe. Musu ukugijimela ekunqomeni amakhosikazi abanye abantu kanti owakho nawe mhla umthole bakuncoma nawe owakho. Bambani. Insizwa iganwe kahle bese ingena umoya wobunqinile. Iganwe kahle insizwa kube kuhle kanti lo nkosikazi oyiganayo ayimdingi. Nithi ayishonephi lezi ngane? Angisho ke ukuthi ngakho ke umuntu ofuna ukuganwa uqala ube discipline begins with you. Ukuze nje ube indoda eqotho kufanele iqale ngawe ube qotho ukuze igama lika Shembe lingathukeki bafana bakithi. Uma nje usufuna ukuganwa qala wena ube qotho. Ngoba uma ungeqotho wena nawe uzokwabela umuntu ongeqotho. Okubalekile mawuganwa engathi ungayithatha imbuzi. Ithatha intondolo yakini uphinde ithanga bakuphindela. Bakucelela umfazi ozokwakha lo muzi. Hayi unkosikazi ozoshutha yonke into ayinikele uTikTok. Ngiyazi nijabulela nama likes nako konke. Niyajabula, jabulela unkosikazi uthe kuthengela i-trunk, jabula be happy. Ushuthwe uzuthi ngiyakuthanda mngani. Nabanye bamncoma bathi great job. Izinto zakho ungancamela ukuthi bethu uyilunda kodwa bengakwazi ukuphila kanjani. Bathi uthwele bengazazi izinto zakho. I-progress nje yakhe ethinta ikamera lakho usho njalo ubhutisaliwe. Ungayitsheni abanye abantu. Uhlobo ke lomshado sengishilo. Kusho mina ngumshumayeli isithole gugu lethu. Zama zangena izitha zami madoda. Nawe babe ngihlenga ngekonform. Ethi nyadabu. Noma ungamthanda kanjani umkakho kodwa wobhasopa ikhaya lakini lingaci kunezinto ofanele uyiqinisele ikhanda uma ufuna ukwakha iklini. Namhlanje uyakuthanda kodwa kusasa kusengenzeka okunye. Kunezinto ofanele uyiqinisele ikhanda woba ku10 years nisuka manje niyaphambili. Hlala nje uthi uyamthanda. Kodwa khona isikhathi la khona uthi mase kujikele uthi uyaphenduka. Sengicina akukuhle ukuthi indoda ingabi nayo inkomo. Akukuhle ukuthi indoda ingabi nayo imbuzi. Nikhona insizwa? Yes. Mawinsizwa nje banayo inkomo, yiba nayo imbuzi. Okuthi uma kwenzeka izimo ezithile ezokufica endleleni, uma zabafica abanye wena uhluke ngani? Yiba nayo inkomo, yiba nayo imbuzi lapha kimi. Oyothi uma usufica izimo uguqukele esibayeni sakini, ukhulume nabo, ubanxuse, ubancenge ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uganwe kodwa uganwe a wrong candidate. Kuyenzeka futhi ugane kanti wena oganileyo ugane umuntu wrong. Sengicina insizwa zika Shembe. Kungcono ukuxabana nomuntu kunokuxabana noShembe. Kunezinto ayisethile uShembe wathi singazenzi. Zisinengiso phambi kwamehlo akhe. Noma namhlanje zingaba yifashion. Namhlanje sekunezitho ezithize ngisho kuba nizothi bye bye.
but sekukhandeka ngisho ulayini wohlobo oluthize labantu noma ingangakhulunywa lento kodwa isiphetho sayo singufa manje ushemba kugijinywa noma ngathi kuwe namhlanje kuyagijinywa uzobe ngayishintshanga into ayishizolo noma namhlanje ushembe angathi kubona ngathi akukhulunywa ngalezi zinto ezisihluphayo ezikhathaza imizi yezinsizwa kangaka angasho lutho ushemba be silent kodwa la kuyiwa khona kaphikiswa umuntu nikhona ngiyanifisela ke zinsizwa sengihlala phansi umuntu nje uthi angagana kuleli bandla bese ecabanga isikhundla sesonto uthi angagana wonke umuntu oganwayo nje the following month qala ama ambitions esikhundla sesonto ayikho into emnandi njengokukhula lapho uhleli khona until you die inkolo yomgcotshwa ayifani nenkolo yongagcotshiweyo ngiyabonga ime kahle isulekile kuyintombi impela othi uma uyibona ukuthi intombi engangigana nengawakho umuzi uyibona beyophuzisa inkomo uma ethi uyibuka le ntombi abona ukuthi le ntombi ngiyayithanda uRaheli igama layo ebese iqomisa le ntombi bese kufika izinsuku zokuthi le ntombi ayimgane bese uyise wentombi okungulabani ngoba kuyingozi ukuthatha intombi kanti ushembe akakukhethelanga yona kuyenzeka unikezwe intombi ezulwini uyikhese bese kuthi le ethandwa inhliziyo yakhe igcwale enhlizweni yakho kodwa ikhaya lakini ngaleli langa yofika ngalo libhidlike ngalelo langa liphele libe zicucu kodwa kuyenzeka enye intombi ithi izogana ifice ikhala ke lizicucu ilibuthe lize libe imbumbu umfazi okhethelwe yona yikini lelo le ntombi izahamba insuku sekufanele igane bese ethi uyisulabani ngeke kuze kwenzeke ukuba kugane intombi encane endala ingaganile wathatha uLeya wayesemganisela uJakob uma emganisela uJakob yangaba mnandi inhliziyo kaJakob ukuthi wazi wanginika intombi engayidingi lentombi engayifuni kodwa isibhalo sisitshela ukuthi uNkulunkulu wayazi ukuthi isibeletho sikaRaheli wayesifakile kodwa umnikazi wentombi ayithi mayimbuka uRaheli ethi akuyona intombi engiyithandayo le uthi kuyise mawufuna ukuqhubeka it's okay ngizokunika ngiyisummarize ngizokunika uLeya akugane uyophinda usebenze eminye iminyaka u7 ususebenzela uRaheli obethandwa inhliziyo yakho uyabona intombi oyijulukele nentombi oyithole kalula befana labo bantu isekhona yakana ke le ntombi enguLeya yazala izizwe olufunda iBhayibheli uyangizwa yazala almost 12 tribes including uJudah including uSimyoni uRubeni noLevi endlini kaJudah kwazalwa uDavide endlini kaJudah kwazalwa uJesu uKristu le ntombi ubeyibuka ayikhese athi akuyona le ngifunayo kodwa ngoba ikhethwe yikubo of late I agree uLeya uRaheli wabuye wamgana savula isibeletho wazala uBenjamini noJoseph udaba la ngelinye ilanga lolo kodwa zinsizwe ezinhle boyiqaphela into ethithi inkomo nomsamo wakini ungayenza imistake yokuthatha intombi yezwe uthatha intombi ufisa ukubonwa abantu ukuthi washaya umshumayeli washaya intombi emhlophe ethe qwa kanti isiphetho salokho ukufa akumnandi ukuhamba inkomo zakini zingekho kini and uma seyihambile intombi athi uyithanda uyalimala emphefumulweni futhi ke beyithinta lento adishiwo umcanyana ukuthi whether ke
umbhalile phansi noma umbhalile phansi. Kodwa izinto eziqala nje ngeexcitement imvama ziphetha ngepain. Onjani ke umuntu sengizohlala phansi of record kwingozi izinsizwa zezulu